Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 0, Siwalele 0. I'm joined by Junior Matondo. Stibo Ukraine. I'm Nandi. Hayi. Ngiyabezwa nje bathi abajabulanga. Yeah. Sisancenga bafethu ama assistant akusiona ama coach. But as long as Africa sisancenga nakhona singakadliwa kusese right. Sese Ukraine. Asaka struggle ngendaba ka3 yabo. Yeah. Asaka shaya 3. Yeah. So which means yabona na Sunday siya si happy. So shaya it is so shaya 3. Uyangithola. Ngitre yazakashaya ngawe. Since this season. Yeah, mfethu ubonile nawe sile. Sabuya nge0-0. Yeah. Sibuye namaqanda ayi2 sabanika omakhelwana. Yeah. Amaqanda la sibuye nawo ayi2. Ase Africa la amakhulu. Yeah. So bona badliwe 3. Yeah. Saturday bawuqedelela labaqale khona. Sekuphelile kanjalo. Sekuphelile Pirates. Sohlangana emathuneni. Okay, size ngapha mfethu. Size lana bafethu icoach yethu ama assistant wethu bafethu angazawa ama support. Support awube support, icoach awube icoach. And naba kube khona omunye ozoba mkhulu kunomunye ozothatha ama decision. Yeah. Ngoba because badubule kwaphela ama bullet. Yeah. Ubonile? All 5 stars. Bathe mabedubula kwaphela ama bullet. Umayo sekahleli phansi. Igame ayikapheli. Ubamba isibhamu ama bullet wasekho. Uzofaka abantu kubafake wonke. Ngendaba okulalela ama support. Akayithatha ama decision wakhe. Angithi uyicoach. Ubheka manje wenzani? Uduba umposter kuphi emaphepheni? Uposter uNavi. Mayiqedwe yamlaya umfaka ku-left winger. Into angakazayidlala. Uyambona umfaka nge-first. Okodiyali beka right adlala. Afake ngalulo lipha aqhubeke negame. Mayikhipha okodiyali afake yena uDuba. Kahlahle bekamlaya lapho bengamfaka. Bekambayizisa ukuthi mboneni. Nangu ukhuluma kakhulu. So ubonile na mfethu. Umthetho bafethu uvukile, umthetho iplayer. Hayi, mfana sesco. Yabona umthetho. Umkwena abe careful. Umrembula. Yeah, abe careful mfethu. Abe careful umkwena. Umthetho nje just ufuna support kuphela maphethe ibhola but yena iskhiya. Kuthi ke le coach abafana inunu. Uba kuthiwa kusiyinunu bakazomthatha. Ununu Matala. Hayi inunu le. Serious. Hayi inunu. Umbonile uMatala Fanda. Umbonile uMatala buyakufanda. Akuthi umkhelele, ingqondo zika umkhelele zonke zika. Bekala uMatala. Ibhakabhaka. Uzofuna Usesikotini. ibhola likuphi? Babe. Ibribe kuphi? Angathi ngizindaweni error. Ama traffic cop abasekhona la yazi khona usidlala ekhonini. Awabi noma ikuphi. Uyangada ngoba Ibribe ngithi uthola ibribe. bamhlohla ngada. Amfuthi ngolani mahopha umuntu agcina ukora ngoMay. Come on bafethu. Ume kancane come on. Mfethu. Mfethu come on mfethu. Bafethu hayi. Bathi bambiza kanjani? Oh yeah. Ukorile squad. KwiPirate wagcina ukora. Asikhulume squad. Ngathi kuya ngeperformance. Pirates noma bangathi Kubafana uya ngeperformance. Ukorile against TSK. Ngathi okay. Against TSK. uDupriz uDupriz ugcine nini score uDupriz but 2 season lo ngcono ugcine May uyakwazi ukubala Sina 2 seasons back. ubani uDupriz ugcine nini ukora 2 seasons ago Stibo umjita akaphathanga ijeke ngithi ikhula mfethu ikhula iva ijeke 2 seasons ago akakhulu kwayena ukuthi uDupriz ugcine nini yikathukile emapalini ashama try uDupriz akadlali njalo uMakhopha udlala njalo Man abafani. Bheka mfethu mina ile coach abafana yazi bengayelanga ama player lo mjita lo ya bayeli kobheka inyanga ePirate iyo kazoyibiza kwi collab uzobona
nginamanje bacele yona ukuthi cela mfethu usinike ubona ikora abantu bePirates bobayi3 iphasela kalo wamjida bamshayile ngarayi Africa Ushayiwe ushaya inyanga and then bathe maqede kumshaya imvula yanetha ngapha ubona isibolesa ngemvula kanjani mfethu. Ushayiwe ishayile inyanga ePirates bayishayile le mfethu abayilimazile bayishayile that's why beshaya 3 yoba inyanga bengekho bengekho inyanga mfethu bayishayiwe strong inyanga ngara ngenela amabhakede esiwasho neyigubhu mfethu ne-fish oil achitheka phansi i-fish oil ngiyo bathatha amanzi ase-St John's bafethu ikangibona i-TV yakho. bayishayiwe ngiyakutshela Steve Bengicanga ukuthi ukhila uyadlala la. mara Steve mfethu mara into esiyikhuluma Steve ume mfethu Steve yazi kunobaba omdala mfethu baba omdala othanda ukungenela endaweni ze-Kaizer Chiefs lalela Steve yazi mawuthinta i-Kaizer Chiefs i-Kaizer Chiefs yithi mawuqala uthuka ama-play e-Kaizer Chiefs uthuka mina mawuthuka iplayer le-Kaizer Chiefs uthuka mina and laba baloyana ngazi ukuthi uyizondelani i-Kaizer Chiefs angazi zange mnqamo lunyawo lo baba i-Kaizer Chiefs wanqanyelwa ukudla inyama ebomvu uyangithola babulawa wanqanyelwa igawu manje lo madala lo ubaba umthetho awayekela ukuthi ibed la kushabalala imaye kubafana bafana umfana omncane uzokhuliswa bobani lo baba ngale ngasideleka shabala kusibed la bafethu yeah ubaba umthetho ngale ngasideleka ubaba umthetho mayithinta i-Kaizer Chiefs uthinta thina akusibed la kushabalala singamakhothi asizoyilwela asemnqamlanga wadla inyama ebomvu wayedla inyama ebomvu yomsuthi yena ngalabo udla inyama embongolo bezoba right Ngimani ngisema